Akunyakaze wonke umuntu bakwethu, akunyakaze wonke umuntu akekho umuntu ozofelwa yindoda, umuntu ozofelwa ubabo ingane ashiya ingane abanye abantu berelaxile. Ma-artist nithule nithini? Nathula nje kwanyakaza uAyandantanzi nje umuntu esambonile Nkosi yami kabili kathathu kanye uAyandantanzi kuphela. The rest nathula guys, nithuleleni guys, niqhubeleni nivikela izinkwa zenu. Nithuleleni guys, akuphithizele nine influence nina ma-artist nje, ma-artist bakwethu akunyakaze guys. Ngezwe lethu makungabi nama-sacrifices azokwenziwa, noma ngabe uyafumbathiswa mfana kithi, noma ngabe uyafumbathiswa because izona abantwana bethu leli. Akunyakaze, akungabi khona umuntu ozothula guys, especially umuntu one-influence. Ma-artist sinyakazeleni bafethu, nyakazani, akube khona umnyakazo, hayi ukuthi kube nedlanzana. Sinidinga nonke umuntu nomuntu akuphithizele guys, akuphithizele South Africa. Akuthi bephithizela laphayana konongoma nako KZN kubusy njengoba nje nakusasa la eCape Town kunemashi. Ma-artist phithizelani, musana ukuphithizela amakhoni mic kuphela. Sinazi makhoni mic kufanele sithenga amathikithi enu siyonisupporta. Musana ukunyakaza makufanele siyonisupporta, sinondlela imndeni. Musani ukuba selfish, nyakazani ngoba sizokwazi ukumisa amathikithi. Sithi akho show, yabona, akho show nje ezolalelwa as from, yabona, akho show nje ezothanyela, akho mathikithi azothengwa because kulelizwe guys abantwana badayisiswa imizimba. Badayisiswa imizimba abantwana at an early age of 12 badayisiswa umzimba. Human trafficking, abantwana baqilile kuma drugs, yabona. So badingeka behambile labantu, abantu abasebenzi, ayikho imisebenzi, yabona. So nyakazani ke bafana bakithi ke nani intombi zakithi, nyakaza. Uyabona nje ama-artist nje, nyakazani bafowethu, nyakazani nje, angabi sexwaga. Akwazi ukuthi i-artist eSouth Africa uAyandantanzi kuphela, akwazi nabanye mhlambe kungenza ukuthi khona elinye idlanzana mhlambe kungalibona. Asidinga idlanzana, sinidinga nonke bafowethu, nonke. Akuphithizele kubonakala nje influence, akuphithizele emgaqweni. Amadoda empini, abafazi basale emakhaya bethandaza, beshunqisa umsamo kaNkulunkulu, yabona. Abafazi besala la belila bekhala inyembezi njengoba kusho iBhayibheli bethandaza. Amadoda empini, noma ngabe umculi, noma ngabe umdwebi, noma ngabe umaska, noma amadoda empini. Angakhona indoda ezolwa yodwa, amadoda amabili alwe wodwa, amanye amadoda relaxile guys, kodwa kuzobenefita wonke umuntu. Ma-artist nyakazani, nyakaza nje manisuke nyakaze stage maniphethe ama-mic, phithizelani bafata, kuphithizela nje manisuke nikhala laphaya embhobhweni. Nyakazani ke ama-artist, especially amadoda, ama-artist nje, amadoda nje kwimashi kokunyakwaze bafethu, akunyakazweni.